sabantu besintu kunabantu abahlezi ekhaya ifamily. Umndeni wakwaNkomo ufuna ukufihla indodakazi yawo ngesizotha, kodwa kusenzima ngenxa yokuthi awukwazi ukuhlonza isidumbu sayo, njengoba kukhona izidumbu ezishe zangabonakala ukuthi ngezobani. Sifikile la sazo-identify umzimba, sathola ukuthi-ke bathi ngeke sikwazi ukumthatha singalokhuzile, singenzile i-DNA, ngoba siyazi ukuthi i-DNA ingathatha 72 hours. Kodwa masifika la ngaphakathi sesenza i-DNA basitshela ukuthi angeke kube 72 hours, mhlambe kungathatha inyanga, mhlambe singaze singenele ku-October. Kusenjalo izinhlangano zomphakathi ziyaqhubeka ngokuhlinzeka ngosizo kulabo abasakhoseliswe endaweni yesikhashana, kanti babonga usizo abalitholayo. Since they help us that day is burning in the shelter, we just came here. They're treating us nice, we stay nice. Yeah, we get food, we get clothes. So just he make us to just feeling better because of that things is happening. Kanti abezinhlangano eziletha usizo zichaza ngezikwenzayo kule ndawo yesikhashana. In the morning, I come every 6 o'clock to come and help them to clean the facility, and they are helpful. I have the Tanzanians, I have South African, I have Malawi. Imindeni eminingi isalinde imiphumela yolibofuzo ukuze ilungiselele ukufihla abathandiweyo babo.